Ma MK amahla sithembe sinyaphila ingane zakwethu. Hayi siyazizwa indaba by election abese Newcastle. Siyazizwa indaba inkatha iwinile MK yaba number 2. Sinenkinga kodwa thina MK sinenkinga nje eNewcastle kakhulu umuntu yabheka kunenkinga sinenkinga. Inkinga yethu kodwa ke ayinzima, inkinga nje lula, inkinga encane. Inkinga yethu thina MK ilaba abantu abazela ikhundla MK. Nansi inkinga esinayo njengamanje. Ilokubuso obodwa obusuka ku-ANC. Sinenkinga ingane zakwethu. Umconvince umthini umuntu usuka ku-ANC, i-ANC ebinazo zonke izinto kusebenza. Ama resources ibina wonke engenzanga lutho. Bese uthi wena lo muntu akazokuvotela ku-MK engenazo izinto kusebenza kulesimo kuso njengamanje. Uzoyenzelani MK uhluleke ukusebenza la onazo zonke izinto ongayisebenzisi ukuthi usebenze. Bese uthi la ku-MK khona uzokwenza ngani uhlulekile ukwenza ku-ANC unayo into ozokwenza ngayo. Yona inkinga sinayo ngane zakwethu. Lenkinga lena inkinga elula engathi leadership kumele ilungise. Ngeke ingane zakwethu lokusashumayela into eyodwa ukuthi la bantu abasuka ku-ANC la ake bekabheke ingane zakwethu ukuthi ubenzani ku-ANC. Akungabheki ukuthi lona kudala esomzabalazweni ngoba into eyenzakala la abantu abaqhamuka sebevotela abaphakanyiswa yithi siwumphakathi. Uqhamuka eseneposition nje sefaka umngane wakhe abaphakanyiswa yithi siwumphakathi. Nguvotele kanjani mina ngingakwazi ngaze ngikuphakamise mina ngithi cha lo siyafisa ukuthi ngaba yikhansela. Sizokuvotela kanjani thina sikwazi thina uqhamuka usuneposition nje singazi ukuthi uyithole kuphi nini kanjani. Umuntu yana sinenkinga impela yabo nje la abantu kuthiwa conference no coordinator. Asibazi ukuthi bavotela uba abaqhamuka sebenama position. La abantu abaqhamuka sebezothina ngivoteleni ngizoba yikhansela. Asibazi ukuthi baqhamuka phi ingane zakho. Abantu bebesebenza ku-ANC abangenzanga lutho ku-ANC. Wenze nothing ku-ANC. Ufuna ukwenza nothing obvious ngapha ku-MK. Ngoba phela wenze nothing kumuntu obenayo yonke into obungathi umuntu manje ngifuna ukuthi ukuthole. Umuntu ufuna imoto uyithole. Umuntu ufuna indlu uyithole. Umuntu ufuna into eso uyithole. La uzokwenzani? Bese ngamqondo ka-ANC wokuthi yabona la ku-ANC manje sesiqedile ukudla khona. So amathuba ukuthi sidle khona vese asemancane. Ya MK manje siyodla hayi ukuthi siyosiza umphakathi sizodla nathi siphazamisayo lento isiphatha kabi ibhlungu ayikho right kube sengathi MK mhlambe ayisi MK yasebenza ngazothi kuyasetshenzwa inkinga ubuso obume phambi kwethu ngeke ususisela eGoli ulethe kimethekwini ngilazi ukuthi beliyisela eGoli usubheka ukuthi ngoba nakusulethe kimi la eThekwini selishintshila sesilolisela useyisela lelo alikashintshi kuseyisela leyo nto leyo indawo into esishintshile nje indawo ukuthi iposition akusesiyo usekwenye iposition kodwa kusala ukuthi useyisela akashintshi ukuthi uyisela nansi inkinga khona ingane zakwethu nazo nje inkinga nansi inkinga mangabe ubumzalwane usonta kwelinye ibandla waphuma kwelinye ibandla still usase umzalwane ngeke kushintshe ukuthi umzalwane. Mawuthi ubusebenza ngaliyana washintshwa ngapha still should ngabe usazosebenza ngoba ukusebenza into okuwe egazini. Problem i1 emawadini kuyaxatshana emagroupini kuyaxatshana into kubangwa ini ikhundla into abayenzayo labo clever laba umuntu vese asuka alanda umngane wakhe umlanda kanjani umngane wakhe uzoqhamuka wena usebenzele MK awaziwa kupolitiki wena uyayifikela yentona bakubona ukuthi uzosebenza bazozama nje ukukhanda ntwanyana thizeni ezokwenza ukuthi egcineni kube khona uxabano okukhona bese kuthiwa wena ongenayo background yepolitiki suka ahambe yolanda umngane wakhe phansi kuthiwa wozona uzongena la ngoba laba bayaxabana onisiso nothuthwa hambani phansi noma bekhona umuntu kodwa ufuna ukwazi ukuthi wena ongekho background yepolitiki uzoshovelwa phansi ukuthi uzosebenza noma uzokwenzani ngoba inhloso kufanele kunyukele umngane wakhe abasuka naye ku-ANC bazokwenzani kumele bese umqondo ukuthi sizodla la ku-MK nathi sizosiza abantu. Ilento esiphazamisayo yabo nje besicela ukuthi mangakhona leadership bakithi MK sicela nisilungiselele le ndaba yikhundla le mase niqedele le ndaba yikhundla nisilungiselele le ndaba yabantu abasuka kwagogo laba abangasebenzanga kwagogo aqanisela bazosebenza kanjani MK bangasebenzanga kwagogo
uyazi ungcono umuntu ombonile ukuthi lona usuka wakho nje ubesebenza but isupport ubengenayo. Hayi ngeke khomba ukuthi sazoba nenkinga nganza kwethu enkulu, sazoba nenkinga nje enkulu yala abantu. EKZN uNkulunkulu amayikho MK into engayenza, ayikho into engayenza. And into ebheda ngalabantu abaqhamuke kuma position. Abafuni nganza kwethu ukusebenza, abafuni ukuthi besebenzele MK, abafuni ukurecruit, abafuni ukugijima emgwaqeni. Ngeke umbone menepeni nephephe erobothini. Ngeke uzumbone emnepeni nephephe erobothini. Bafuna uqhamuka sebeseyikundleni. Usesikhundleni uzovotela ubani? Uba uzovotela ngoba umuntu okufanele akuvotele phela umiyekile le ngabe uhambe nepeni nephepha ogijima emgwaqeni wa recruit ama member wena. Uzovotela ubani? Lo muntu uzovotela uphuma apho, yamazi ukuthi uphuma apho lo muntu uzokhamisa ukuvotela ngoba sikwazi ukukhamisa sisithi sikuvotela. Sikuvotela ubani wena? Inkinga nje le nganza ukuthi inkinga nje sinayo nje enkulu edinga ukulungisa. Asiyinkinga enkulu, inkinga encane le. Inkinga encane le. Akusiyinkinga enkulu. Khona inkinga, le inkinga encane. Yakho umuntu enganayo background, yakho umuntu obephila komunye umhlaba, siyabaza abantu bebephila bebenzani. Inkinga edinga ukulungiswa yiyo leyo. Labantu baqhamuka sebeseyikhundleni. Ngeke nganza kwethu ukuthi wena awufuni wena ukujima. Ukujima sengisho ukugijima emgwaqeni recruit abantu. Kodwa eskemini ufuna ukuyithola ususa eskemini. Ufuna ukuyithola ususa eskemini ungajimile, ufuna ukudlala wena ungajimanga. Qhamuka uzodlala kuphela wena. Star. Vese makudala ngidlala ibhola. Mina kule game yepolitiki dala ngikhona. Beza ngalowo mqondo. Wokudlova futhi badlova. Yathi khuleka sodlova thina songena. Kodwa kulungile khona isazokhala. Hayi kulungile nganza ukuthi siyasizwa indaba zaseNewcastle ama MK amahle eNewcastle anisebenzile ngalendlela enisebenze ngayo. Silala indawo yesibili sisebenzile ngalendlela esisebenze ngayo. Kodwa nje into esiphazamisa kakhulu leadership isicela sisuselela abantu abazohlupha ngezikhundla, abantu abahlala belwa beleli ikhundla banomqondo kaANC. La abantu abangasebenzanga kuANC bazokwenzana kuMK engenazo insiza kusebenza ehlelo ukusebenza. Ngeke nganza kwethu uzongitshela ukuthi uzohlula ukudlalela iKaizer Chiefs noma iSundowns noma iPirates. Usukutholile ithuba ina yonke into oyifunayo lapho. Usukutholile ithuba. Bese kuthiwa team esemsileni uzosebenza. Kule team esemsileni lapha mawuya khona uzoya ngalomqondo ukuthi mina ngidlalela iPirates, mina kudala mina ngisegemini. Kudala mina ngila makujinyona uzokwenza into oyithandayo. Ngoba bese kudala usebholeni ubona sengathi ungcono kunabo bonke la bantu abalapha. Ubona sengathi ungcono egcineni ungcono for nothing. Awenze lutho, awenzanga lutho la ubukhona. Ngoba udlala iChiefs nePirates neSundowns ususwe yini khona? Mawuthi wena istar. Njengoba usonathi la ususwe yini? La bantu abasuka lapha siyacela labantu abasuka lapha kuANC laba ngathi abasebenzanga abeze la emgwaqeni bezogijima nathi omacele eqisi bafuna la emgwaqeni bazogijima nathi bezorecruit nathi la emgwaqeni siyabacela beze la besuka lapha ekhundleni bathanda ikhundla ngazi ikhundla zabo ufuna ikhundla mbovula ibandla lakho bomfundisi khona. Ngeke nganza ukuthi lapha phela umphakathi abantu la abazele kudala sixhaphaze ngane ANC sixhaphaze kakhulu. Asingasuki la kuANC sizosixhaphazela lapha manje sizosixhaphazela kithi ke manje sizosixhaphazele kithi emakhaya. Hayi ngeke ngathi ukuthi mthanda ukudlala ngathi nenjo yazo uyagijimisa emgwaqeni imike yangena ekhaya iyajika ithi awusangeni ke la ekhaya ungiqhaphazele emgwaqeni la sekukithi ngasiqhaphazeli kithi siyabonga kusho mina macekeceke